Liyayikhetha igumgedlela Nkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo Baba mkhulu mkhulu omkhulu phakathi amen. Ubhajiwe umqali wendlela kulolu daka olugcwele itheku. Lolu daka phela okade lufoshwa yibo laba belungu abafike nalezi zimishini. Selokhu kwafika laba belungu bezimishini khona eThekwini nale nkolo yabo nenkosi yabo. Badale ezinkulu izinkinga njengoba abantu bakhona eThekwini sebangendelwa yiyo yonke imikhuba etholakala emazweni abo phela abelungu. Abelungu bafika kule ndawo yaseThekwini. Ubufebe babungekho kanye nobusela. Nazo zonke izifo lezi sezigcwele khona lapha eThekwini kade zingekho. Kodwa okuyinkinga kakhulu kuyo le ndawo yaseThekwini ukubunguleka komqondo. Ngoba phela umqali wendlela lona wayengazile khona endaweni yaseThekwini. Wayeze ezweni laKwaZulu. Kulaba bantu phela babehlupheka kakhulu bebulawa yizo izimpi lezi zamangisi. Sebeyisizwe esidabukisa kakhulu kanye nabo ubukhosi bakwaZulu obase buqedwa nya. Bese kuba yiyo imithetho kaNkulunkulu abasebeyekile phela abantu bakhona kwaZulu ngenxa yakucakwa yizo izimpi. Khumbula phela ukuthi nangalesa sikhathi sayo impi yaseSandlwana yangena kufanele kwenziwe umkhosi oyingcwele, umkhosi wokweshwama. Umkhosi wokubonga phela uNkulunkulu menzi wezulu nomhlaba uMvelinqangi ngokudla asuke ekunikeze sona isizwe. Kodwa abelungu basungula yona phela le yampi yaseSandlwana ukuze kuphazamiseke umkhosi ongcwele kaNkulunkulu. Phela indaba yayo impi yaseSandlwana yayisunguleke nangako ukuthi abelungu babefuna ukufaka izimishini zabo ukuze kuzophela yonke imithetho eyayenziwa isizwe sakwaZulu kanye nemigubo kaNkulunkulu. Ngaleso sikhathi ezweni lakwaZulu sasingekho isifebe nesigebengu. Ngoba phela nayo imishini yayingekho, kodwa phesheya kothukela eNatali isifebe sasesikhona kanye nesigebengu kanye namadimoni amaningi ayengaziwa ukuthi ayiqhamukaphi. Lawa anikeza umsebenzi onzima kakhulu umqali wendlela ukuthi awakhiphe kulaba bantu. Khona yena umqali wendlela wayezinze kule ndawo yaseThekwini eyayisiyonakele kakhulu. Wayazi kahle ukuthi kwaZulu umsebenzi wakhe ngeke uze ube lukhuni kakhulu. Ngoba yayikhona inkeshezana yamakhehla ayesazi ukuthi abantu babe noNkulunkulu wabo. Phela nawo la makhehla ayezwe ngabo obabamkhulu babo ukuthi kwaba khona uNkulunkulu okuthiwa uMvelinqangi owayenemigubho yakhe. Kanye nazo zonke izindlela zokuganana nokulobolelana okwakwenziwa khona kwaZulu okwakade kuyimithetho yakhe uNkulunkulu. Nemithetho yakhe ukukhuliswa kwezingane kusukela isaseswini kumame wayo yenzelwa imbeleko. Maqede izalwe bese yabikwa ngembuzi ifakwe isiphandla yethiwe igama emva kwenyanga eziyisithupha. Nako ukuzila komuntu wesifazane uma ekade ethole umntwana womfana noma ethole umfana wentombazane, izinyanga zazingafani zokuzila kwakhe umuntu wesifazane. Lapho ayethi mayisakhulelwe indodana noma indodakazi yakhe yokuqala ayibuyela khona ekhaya kubo. Uyokwenziwa yona lembeleko ekukhuleni kwakhe ahambe eze enzelwe umhlonyana. Uma kungeyumfana enzelwe umhlomuhle. Yonke leyo nto yayikade yenziwa khona kwaZulu, kodwa kwaphazamisa khona phela ukuba khona kwezimpi ezazibangwe yibo abelungu kanye nayo inkolo yabo abase beyifaka nakhona ezweni lakwaZulu. Kodwa babeyingcosana kakhulu abantu ababeyimukela le nkolo. Kodwa endaweni yangaphesheya kothukela eThekwini yayisamukelwa kudala nawo amasiko ababewanikezwe uNkulunkulu kwase kwaba izinganekwane. Kodwa into eyayisimsiza yena umqali wendlela efika kule ndawo yaseThekwini yiko lokugula kwabo laba bantu abase behungulekile emqondweni okwenza ukuthi bebone ukuthi lo muntu uvela ezulwini nakho esindisa abantu. Kodwa laba babengekho osizini futhi bengaguli kwakulikhuni ukuthi bebone ukuthi nangu uNkulunkulu usefikile ezweni lakwaZulu. Lokho kubambezela kwabo abantu baseThekwini kulimaza kakhulu abantu bakwaZulu.
Njengoba benganankosi, inkosi yabo phela iboshelwe khona laphana kuleli plazi layo, lapho engavumelekile khona ukuthi ibuye izobeka unyawo lwayo kwaZulu. Kuyimanje iyadunguzela kakhulu. Isize yaxosha nabo-ke odokotela besilungu njengoba ekuqaleni igcine isixosha zonke izinyanga nezangoma ebezizama ukuyelapha. Yathi isidinga uNkulunkulu kuphela manje. Naye phela umngani wakhe, lona kwakungaqondakali ukuthi noma babesothandweni nabo, uHarriet phela Colenso, kwase kubagqamele abaningi ukuthi bayathandana laba bantu. Njengoba sona isilo uDinizulu saqamba yona indodakazi yaso endala ngokuthi uHarriet. Lena phela eyagana usopolitiki uPercy esikasele. Sase siqalile kakhulu ukubalisa isilo njengoba sasingakwazi nokubona abantwana kanye namakhosikazi aso. Sikhumbula lonke usizi kusukela phela sisesincane ukuthi asikaze phela silithole ukuphumula isilo uDinizulu. Wathi eqambe ephaphama nokuhlakanipha waphaphamela kuzo izimpi lezi zaseziqaliwe, sibala nayo impi yaseSandlwana, eyaseshiyane, yaseHlobane, yasegingindlovu, yaseNyezane, kuze kuzofika uvala wempi phela lapho amaNgisi ayesehlasele khona esigodlweni Ondi. Wayekhona uDinizulu lapho engumfanyana omncane, kwaze kwafika isigaba lapho khona uyise esejahwa ngamaNgisi elala emahlathini, lapho acela khona umfowabo onguZibhebhu ukuthi akamthathele amakhosikazi akhe kanye naye lo mntwana onguDinizulu kanye nezinkomo ezilikhulu. Kwaba ukuhlukana kwakhe-ke noyise uCetshwayo, wayohlala esigodlweni sikaZibhebhu. Wathi sathi uyazinza kuso lesi sigodlo, naso kuqhamuka lesi yasalukazi sasinamanga esandisa izindaba ezingelona iqiniso ukuthi isilo uDinizulu siyahlukunyezwa laphayana esigodlweni sikaZibhebhu. Ilapho-ke salandwa khona ngesankahlo, abantwana sebecabene, kwafika bona oyise abancane, abantwana ondabuko nabo abantwana ohamu bezosilanda isilo uDinizulu. Bagcina sebesidlulisele esigodlweni sikaMnyamana kaNgqengelele sayokhulela khona. Kwaze kwaphinde kwazoqubuka enye futhi impi yabo abantwana, impi yaseMsebe. Lapho isilo uDinizulu sesihamba sihlala phela ngenxa yokuthi kwakusatshelwa nempilo yaso, ngoba kwakukuphela komntwana owumfana esasinayo isilo uCetshwayo. Saze sagcina sisukile nakhona esigodlwana sikaMnyamana kaNgqengelele sawayohlala emzini kaJohn William Colenso, umbhishobhi. Waphinda wathi sathi ujabulela ukubuya kukayise ebuya lena kwelikakhweni, kanti kuzophinde kuqubuke enye futhi impi yaSondini olwalisanda kulungiswa phela ngoba lalishiswe ngamaNgisi okokuqala selizoshiswa uZibhebhu okwesibili. Baphinde bamjaha futhi yena uyise, waze wayobhaca esigodlweni esasiyimfihlo esasiphakathi ehlathini laseNkandla. Nakho uMelmoth Osborne esethi akulungile ukuthi isilo sihlale ehlathini osesitholele indawo yokuhlala khona eShowe, kanti lapha sebezosidlisa khona uphoyizini sase siyofihlwa khona laphana ehlathini laseNkandla. Sifihlwa nje na uDinizulu wayengekho, zonke lezi indaba wayezizwa ngendaba. Njengoba sekuze kwakhothama naye unina uNomvimbi Mzimela, akakwazanga ukuthi ayokhuluma nomame wakhe okugcina, emnikeze imiyalelo kanye nokuvalelisana. Ubalisa ngalo lonke-ke lolu sizi analo ukuthi naye useboshiwe, waboshwa emncane akaze akuthole ukubusa lapha emhlabeni, ingabe wayonini. Uyakhala, ukhala nangabantwana bakhe abasele lena kwaZulu, angazi ukuthi baphila kanjani. Sasisosizini olukhulu kanjalo isilo uDinizulu, singakaze sihlale nabazali baso, naso sangakwazi futhi ukuthi sihlale nabantwana baso sibabone phela bekhula. Kodwa okwakudala imibuzo emikhulu ukuthi phela wayefike kanjani uGandhi lapha esigodlweni
sawathengisa ngaye soyisilo dinizulu njengoba sesigula. Liyaguqa lapho igumgedlela mzukulu amafutha omkhovu 20 omnesuka phakathi. Amen.